abafisa ukuyazi ngawo ukuthi ukhuzani uyakholwa yini owesibili ukhuzani wangena kanjani emculweni ushaye phansi kwashunquthu umbuzo wokuthi uganwa nini hawu sebethe besuka namnganazi ukuthi isibindi esingakaya sasiqhamuka sanibonani ngizophila ngimthandazo yenu Vale pesa loyo Sanibonani ufite kabi man madoda Ngiyaphila Hamba phambili ngempela uKhosi FM Angibingeleleke emakhaya nguzozonke indawo mawusanda kuvula wakho umsakazo uhlelo lakho lithandayo lo lweshilo njalo ekseni kusukela ngo9 kuya ku12 uhleli nami uzanele wakambokazi umkhohlane nje ongibambile namhlanje njengoba uzwa nezwi lingaphumi kahle kodwa ke kuye kuthi ngo11 o'clock bese siyayijinga lento sasithi uhambo noNkulunkulu wonke umuntu uzela emhlabeni ngenhloso ngoba uNkulunkulu kunokuthila mfumbathise kona olwakho uhambo alifani nolwami futhi olukadadewethu nolikamakhelwane nengisebenza naye alisoze ngisho singazalwa ngosuku olodwa amathalente yethu izipho zethu kanye nento kuyiyona ngqikithi esilethela emhlabeni ayisoze yafana namhlanje ke studio nginensizwa la sukanini madoda usiyabonga umuntu akashibe osivakashele la studio siyabonga asikubingelele bhuti sikwamukele kuKhosi FM sikwamukele eShilo ngiyajabula ukuthi ngibe la ngiyabonga kakhulu ngiyabingelela nakubalaleli ngibingelele yonke iSouth Africa neAfrica nje iyonke uyabona ke mawukhuluma ngezwe li strong kanje nginomona ngoba nami nginalo lelizwe ngiyakwazi kodwa manje namhlanje alifuna kodwa ke usathana nomanga abakashibe angisijwayele lesi sibongo awuzisho ndoda abakabani abakashibe awusibeke awusho nje awusho sizwe ngingugcaba ukhombeni uvaphela mabona uphi ungacelanga ungiwase umuntu abakayikhonja usihlahla kasisho ubuhanguhangu imina lo ngubafazini ungazike ke la siyabonga abantu abaningi bakwazi njengomlingisi sikubone kwizinto eziningi sikubone kwigazi lami ngicabanga ukuthi abaningi bethu baqala ukubona lapha kwigazi lami sikubone ku The Wife sikubone kwi Bay of Plenty sikubone kumthunzini.com sikubone a place called Home sikubone ku Scandal hayibo sakubona kwi The Estate sakubona isithunzi sakubona kuzalo uqhabanga singakukhohlwa kanjani sikubona manje kusibongile in the Dlamenis unjengaye usibalikhulu ngiyazi ukuthi kuningi okunye ngikushiyile kodwa nje ngenzela ukwakhela isithombe umuntu olalele ekhaya oyibuzayo ukuthi ubani ngibatshelile ke ngathi ngi-live ku Facebook page lami uzanele Mbokazi ungangena khona uzoyibona lensizwa uyibone iyikhulumela ungubani usiyabonga Shibe ngifuna ukwazi ukuthi usukaphi ekhaya uzalwa kuphi ngibonile ngathi uvela eMlazi kodwa likhona lelinye ekhaya ngaphambi kwaseMlazi yebo likhona ke ngizalelwe khona eMlazi kodwa ekhaya eMzumbe eSouth Coast umfana wangaphi ngibona waseSouth Coast yasesayidi mina lo nasemthwalume ngumfana nje ngingowesithathu ekhaya kukhona uNathi kukhona uDr khona mina mase kuba khona uSanele so kahle insizwa nje ezine kwabusisa umama kakhulu ngoba nje ngokubusiswa kaMama ngoba kwakona lokupheka ukupheka umama wesifose ukuthi sipheke nje at the age of 9 10 ngiyachaya ibhodi pheka nusu mama prawns konke haya ngikuthela ibhodi ngiyabona kwinhloko
hayi noyiport ayikhululeka izinto We'll zakhona try. hayi izinto zakhona Siyabonga. Ekhaya ukhule ekhaya njani? Uma nobaba yini abayitshalile la kunina? ekhaya ngikhule ekhaya ehloniphayo futhi elihloniphekile ubaba uShibe noma basikhulise njengokuthi sikwazi ukuhlonipha simazi umakhelwane simazi omunye umuntu sifunde okunye futhi okubalekile yabona lela khaya noma kuthiwa ngaphinde ngizalwe kabusha ngaphinde ngingacela nje ukuthi ngizalelwe kulona lela khaya Uma ngabe ekhaya kunezinsizwe zo4 yebo kuthiwani ngani akusho ukuthi ayisaphela Hey, nazi insizwa zakashibe make hayi kwaqhamuka futhi ke zona hayi vele uma qhamuke thina fanele kucace Ngiyakuthanda lokho Yeah. wakhula ukhulela eMlazi umfana waseMlazi kiphi section kwathi okwaji go 12 Okay all right awuziyashintsha insizwa zakaji awubazi zithi nazo ke yangakithi yangakithi ke le wakhulela kaG eMlazi wafunda la eThekwini sitshele ukuthi lomkhakha ogcina ukuwona inhlasi yakhona itshale kusamncane mhlambe usasesikoleni noma uthe usumdala wasiwenza isinqumo sokuthi mina ngifuna ukulingisa ubaba ubecula isicathamiya ubaba wami all right manje wena okungithatha nje uma ngabe be rehearse ngihamba nabo Yeah. yabo noma befikile ekhaya hleze kugcwele nje ekhaya kwisicathamia kurehezwa kuya practice baphathiswa ngiyapha rehearsing so leyo nto ngicabanga ukuthi ngajoveka lapho ngoba into engayiqala nje ukuthi ngibe nentshisekelo yayo ngina 8 years so ngangilokho nje uyabona nje ngokhisimusi ekhaya mekuzocula la maculo lawa Christmas carols and what have you so mengijwayele ukuba performele ekhaya Yeah. yebo ngiba performele thiwa mlungu obelinye igama lami umlungisi thiwa mlungu woza phela sesihleli silinde wena so ngiba performele ngibaculele ngenze yabo so yonke lento leyiqale lapho kahle kahle so ngase ngiyafunda esikoleni ngifunda enkongozelo ngisafunda o standard 1 lapho kwakuba khona abantu abazoperforma yabona ama plays azoba khona Yeah. so ngizoba interested ukuthi ngifuna ukungena but manje ngangimfishane kakhulu yabo ngimfishane kakhulu ngimnyama thi uzofunani lo la yebo mfishane lo mfana lo khonta yaziyo bakugcona kodwa ngoba umnyama bakho mfishane umnyamana madoda so ke but ke ngilokho ngiyipracticela ngedwa isibuko ekhaya ngikhuluma ngibuka ama movies amaningi ngibuka oFan Damme ngibuka obani ngibuke and then ngayibona lento ukuthi ngiyayithanda standard 5 mase ngistart standard 5 ba grade 7 Yeah. ngiqale ngibale eqale ngisusa 2 ngcono wena mina ngikwazi so ke kube khona isikole la eMeya Bank ekuthiwa iGenges yeah Genges secondary so lapho ba offer in idrama as a subject yabo ngithi mina ngiyakusona ke lesikole lesi ake ngingene ke khona ke until matric uma ngabe ngisafunda ngangikwazi ukuthi ngenze eminye imisebenzi professionally on the side so uthola ukuthi lapho ngilabo 14 years 15 years and then ngahamba ke ngayofunda ke eNatal Technikon okay iDUT ke manje Yeah. ya reveal iminyaka yamadoda ngafunda ke khona ke ngakokota ngenza idiploma yakhona ngisafunda futhi khona ngangikwazi ukuthi ngenze imisebenzi eminye ngaphandle ezokwazi ukuthi nje ingilethele leyo mali yayibona leyo nto wawuthanda Yeah. kakhulu awucathi uthanda itheater noma iTV kwase kukhona ukuthi ikona kuyikuphi noma kumina nje mina nje noma yini mengizolingisa nje ngibe nje in front of camera ngibe in front of stage ngibe in front of people and perform Yeah. so there's mina nje wonke lokho abantu wawungabasabi nginamahloni amakhulu kodwa uma ngabe ngiyenza umsebenzi lo ngiwuthandayo Yeah. amahloni ngiwashiya ngwabeke eceleni nazo yeah mase ngiqedile ukusebenza mase ngiyahamba ngiyowathatha lawo mahloni ngithi mahloni buya uzela kimi ngicela ukwazi njengomlingisi odumile ngihlezi ngiyibuza lo mbuzo umncele wokuthi mangisekhaya noma nginesithandwa sami noma nginabantu nje engibathandayo uhlukanisa kanjani ukuthi imina lo noma ngiya-actor ke manje ngoba thina sibuye singazi noma nisaqhubeka noku-actor noma sekuwe kuyenzeka yini uyibona ukuthi yazini siyabonga yeka lento yenzayo usumane wayengena kwi-character yini kuyenzeka akwenzeki ngoba
uattend isikole ukufunda isikole uyifundela lento le uyakwazi ukuthi uhlukanise phakathi kwe character le oyidlalayo and then impilo yakho oyiphilayo so kuyahluka lokho ukuthi abanye abantu abasibukayo kwesinye isikhathi abazi banithuka abasithuka laba abanye bakubiza ngama character wadlalile so mina sekuyayifanela nje whatever name oyibizayo nje sengiyasabela ukhona nje lawa udlala khona into eyiphathi idakamizwa ngababona sebebhala bethi awusuka lo singakhuluma naye ngoba udla idakamizwa bebe besho i-character oyidlala ku TV so abantu bayakwenza lokho bayakwenza kakhulu abantu ngoba abantu yabona nje leyo nto leyo and futhi ngayazi sekulate ehambeni kwesikhathi ukhawu yebo kwakuyigazi lami so uSifiso wayehlangabezana nezingqinamba ezithize so wasengena kuma drugs manje abantu noma ngihamba emgaqweni becabanga ukuthi mina ngikuma drugs khona enye nje engayibona nje la ku YouTube bekhuluma ukuthi ngeke ngaba kuma drugs ngaxakeke ukuthi hawu kanjani na ngoba yini kwesinye isikhathi abantu abakwazi ukuhlukanisa ukuthi lo la uyadlala la kodwa ke awusho ukuthi lokho kusuke kusho ukuthi uyayishaya indawo yakho ngoba abantu bebengakufuni bakuzonde kumbe bakuthande ngenxa yomuntu omlingisayo okusho ukuthi uyayenzisisa le ndawo kunjalo ngiyakhumbula nje ngisebanki elinye ibank nje ngeke ngilimention la obviously omunye umama uyadlula lapha uyangibuka athi mengibuka abazana awu angithele ngesikhwama kushaya ngesikhwama ke manje uthi wena uzodlala ngokhethiwe ususa ingane le emakhaya uyizisa la eGoli kanjani yini lo dodo wenzayo mfana ngamthi no hayi lapha nomdlalo nami nje ngizokushaya ngesikhwama ngithi uyenzani ingane yami ngikhonza ku umenzani noma la abantu mala ngikukhonza ku usuka kanjani eThekwini isinqumo ngoba sibonile ukuthi kule minyaka edlula abantu abaningi bebazi ukuthi impumelelo iseGoli nawe uthema uqeda ukufunda wenza isinqumo wathi ngiyahamba manje ngiya eGoli yila impumelelo yami ikhona ngitshele ngokufika kwakhe eGoli sihlale sizwe indaba abantu bethi ngangilala ePark Station ngangena indawo yokuhlala kodwa namhlanje ngiphumelele kafushane ukufika kwakhe eGoli kufike kwahamba kanjani hayi sonke kwakunzima ngoba ngangizohlangana nomngani wami ngiyenza iplanile yonke okay mfowethu mabe ngifika ePark Station wena azofika ungithathe uye la uhlala khona siye la uhlala khona ngifike ngiqhube nje kancane hayi yimi ke lo ngiyafika ePark Station fika nezikhwama njengosifiso nje efika kwigazi lami ngifike ngimfonela ngithi ngimfonela athi hey sorry ngingamtholi ihlandla nje eziningi ngingamtholi ngibona ukuthi sengisenkingeni ke la ngithi mengimfonela athi mfowethu hayi uzogibela amatekisi uzoya endaweni ethize ngiyaxaka ukuthi ngizoqala ngakuphi madoda uyogibela amatekisi la ngifonela uma wami ngithi yazi sibuye sikhale kunina phela mama phela uyalazi udaba ngithi ngisenkingeni la lo muntu lo mengizohlangana naye akekho so ngenze njani athi hayi no fonela usisi wakho ose David hayi ngifone ke no sis asho ukuthi mawuphuma nje lapha ePark Station nayi itekisi lapho uzobuza khona kulukhuni ukubuza emateksini ke eGoli ngoba manje abanye bakutreata ngazi kanjani kodwa ke egcineni ke ulimi yabo sasimlazi baxaye ukuthi hayi yabona lona uzosichithela isikhathi kodwa ke hayi eventually ke ngihambe ke ngiyohlala eDavidton manje mengihlele eDavidton ngiyayibuka le ndaba ukuthi madoda ngikude kuneGoli ngikude no action mina into engizelelana engathi ngikude kakhulu ngikhulume nosisi ayisisi angeke ngiqhubeke ukuthi ngihlalelana ngoba ngidinga ukuya kuma auditions so ke athi ke I know ayikho inkinga ngihambe ngiyohlala komunye usisi wami eCenturion mengihlala lapha eCenturion manje usisi yabona ilezi ecaphuna kusale yabo manje unemali yabo uyayizwa nje imoto ngiyahanjiswa kuma audition ngiyibone ukuthi no hayi lempilo ayisiyona yami yini manje angeke ngathini mina mengifuna i-challenge yabo mengifuna ukwazi ukufunda so manje mengilapha ngenzelwa yonke into angiyitholi lento le engiyifunayo because ngifuna ukuthi ngizenzele mina ungakanani ngalesi sikhathi menginabani mengicabanga ukuthi na 2021 okay ngaleso ikhathi leso ufuna ukuzama manje ngifuna ukuzama manje usisi unokukhuluma athi okay next week sizohamba siye Disney World sesiorganizile ama visa mina hawu ngeke sisi mina ngeke ngifuna nje mina ukuba ku action yabo hayi ke angise kwenye audition ke
hambe kuyona le audition manje ngihamba ngemoto nje ubutsetse le moto maye mengehla nje abantu babuka ukuthi ha hey lo mfana No. ubani lo mfana lo ama trend lokusala ngaleso sikhathi Yeah. ayi ngimnyamana ngaleso sikhathi ngisathe yabona sanginciphe Yeah. sano six pack Yeah. ngazodlala ngedeke kwi audition ke belokho bengibuza ubani wena yabo bakhuluma isuthu angiyazi yabo bathi ke ngiyithole ke lo umsebenzi lo gcine ngiwutholile Umsebenzi wakho oqala lo. Oqala ngqa. Wawuzokwenzani? Kwakuyi ad Okay. ye Ford. Oyemoto. Yebo, Okay. yebo, yebo. So waqala nje ukuvela ngeadvert. Ngaqala ukuvela nje ngeadvert nje and then mase okunye ngangithi ngihleli silindile kuyo audition kwaqhamuka nje iproducer nje yawokha yeza yadlula la yathi sawona khuluma ngesilungu ke yebo are you an actor ngithi mina yebo ngiyi-actor athi okay woza la sinyuke si-office lakhe athi okay I'm casting you for this kanje now that's my second ad now bangikhaste ke kanjalo unga-auditionanga ngithi mina yabona ke la uNkulunkulu namandla ke iyona ke into mengiyizele ke egoli ke Uhamba nomthandazo kaMama. awu ibusiso Uyabona? ikhona Ibusiso ikhona. awu ibusiso ikhona Wangena kodwa ke thina sikwazi usungena kwigazi lami. yebo Uyithola kanjani yona? hey igazi lami ngangibuya kokwenza imovie phesheya Ha, usuwenze nemovie phesheya hey qha. maningi Yeah. wenzile Lena eyakuyisa eScotland. ile yes yona le impela Okay. le yangise Scotland eyangihambisa Uyithole kanjani le movie ngoba ubudlala irole ephambili impela ke. yes no nga auditiona and then they bangithanda bathi ayi wena sizokusebenzisa lapho hey ngangidlala no Hakim Hazim Yes. ubaba wami ke lapho Yes. ke no Kimberly Stark you know the renowned actors Lalela. yebo emva kwaloko ke izinto ke ngahamba ke you know Morocco you know Scotland. And yabo zonke lezo indlela lezo yeah and emise ngibuya ke kune audition ekhona la kusho ukuthi ke manje kwayenziwa ipilot yegazi lami so manje already so manje sebefuna nje le character lezokhuluma isiZulu lesi sase KZN hey sawokha bo sisuka ngase Eastgate siya eRosebank Okay. ngihamba nomngani wami lo edlala iphathi kaWelile may so rest in peace uSipho Mzobo Yebo. siyawokha asijulu kangaka nje sathi mesifika kuma audition umuntu ujuluke umanzi kanti ngenhlanhla futhi ke khona le movie le kade ngiyishutha yase Scotland intombazane edlala igirlfriend yami khona umbali Ntuli and then nala kwegazi lami yena usecastiwe already Okay. nala kwegazi lami how sizoba what so audition ke umzoba ashesha ayithole yena because wathola i-call sisendleleni going back home we still gonna walk about 25 kilometers ayithole manje mina sengihleli ke manje lokho ngibheka ucinga ngene ucingo lokho ngibheka ucinga ngene ucingo 9 o'clock ekseni siyabonga ship you ucastiwe la kwigazi lami hayi ke Awungitshela ngalowo mzuzu. awukho umzuzu obaleke njengalowo yabona imizwa engayizwa ngalesa sikhathi angazi ayichazeki kodwa yilapho engayenza khona mina isithembiso kimi ngenza isithembiso ekhaya ukuthi angeke nginiphoxe njengoba ngila ngizomela iKZN ngizomela oShibe behlangene ngizomela wena baba ngizomela wena mama ngizomela mina izona ithembiso lezi engazenza kimi ukuthi ke manje sekuyisikhathi sesifikile ukuthi mina South Africa ingazi ukuthi ngubani Kuzo zonke lemidlalo kade uyidlala kuyo yonke njengoba ngiyibalile nama movie owadlalile mhlambe sitshela amabili nje amanye James Journey to Jerusalem Stripes of the Zebra maningi maningi amanye ngwakhohliweni wonke awaphesheya and then khona enye futhi ngisanda uqeda ukuyishutha manje khona enye ngisayishutha kuyimanje eyaphesheya no lena ke yasekhaya lengishuthayo njengamanje le enye kade ngishutha last month eyaphesheya mase wahlanganisa wonke lama movie sihlanganisa nalama soap ekade udlala kuona The Wife Uzalo Gazlami Bay of Plenty mthunzini.com a place called Home the Estate isithunzi sibongile ndedlamini sikonke yikuphi othima ubheke emuva uthi yabona lapha ngashaya kuwo wonke ngaze ngayithanda impendulo kuwo wonke ngoba mina ngizimisela ngaso sonke isikhathi uma ngabe ngithola i-character ingakho nginikeza konke nginako kwi-character ngoba ngikholelwa ekuthenini
ukuthi le character oyidlalayo uauditionela for your next job. Ngikuzwa kahle I-character kukhona yini kodwa wawuyithanda kunayo yonke kumbe abantu abakukhumbula ngayo kakhulu kunamanye? Ngizosho nje ngisho ukuthi iyona igazi lami ngoba iyona igazi lami evulile iminyango eminingi. Okay. Iyona igazi lami engenze ngaziwa iSouth Africa yonke. Iyona igazi lami eyanginikeza mina ithemba ukuthi ngibe nayo ithemba, ngibe confident enough ukuthi ke nami ngingakwazi ukuthi ngicompete nabo wonke umuntu okhona le South Africa uze nectar. Ngiyayithanda leyo. Njengamanje lo idlalayo kaSibalikhulu. Yebo. Uyisigangi lapha. Uyisigangi lapha njengayo. Yes. Uyisigangi njengayo. Asiyeke. Singayikhulumela eziko. Usiyabonga ngaphandle kokuba umlingisi kokuba ku TV unempilo. Unabantwana babili noma kukhona umunye ngingambalile mina? Kahle nginomntwana oyedwa. Unomntwana oyedwa? Yebo, umfana. Okay. Yebo, nginomntwana oyedwa. Undodakazi le bengicabanga ukuthi undodakazi wakho akusiyeni wakho. Ama discoveries engiwatholile manje ukuthi cha akusiyeni wami. Oh, okay. Hayi cha. Bengethi wakho. So unomfana oyedwa. Yebo. Kune mibiko eminingi mhlambe futhi kusukela last year kuze kuzofika manje nakulonyaka. Ugcwala inkundleni zokuxhumana. Ugcwala emaphepheni ngemibiko engemihle. Ngempilo yakho kunekwe izinto eziningi ezithile. Okujwayelekile ke nokho ngoba umuntu mangabe duma, umuntu mangabe khula igama lakhe nezinto ezifana nalezi zibaningi kodwa okwakho kungathi sekudlulele. Sibone kubhalwa ngawe eziningi izinto lezi. Wena noma umntwana, wena namacala amaningi ovulelwe wona kwenzekani? Yonke into iqale ngo 2022. Yeah. Yes. Uyabona kuningi yazi njengoba ngi-advise nabantu abakhona kwi-media or ama actors ukuthi ama creatives ukuthi ngicela nigade ngoba into esizenzayo kukhona abantu abayibukayo. Uma ngabe umuntu umebuka uyayifisa mhlambe leyo mpilo wena oyiphilayo. Abanye abantu bangenza ngeindlela eziningi ukuthi basondele eduze kwakho hayi ngoba beze ngobuhle. Iningi isikhathi esiningi abantu abaningi beza ngobubi. 2022 ngihlangana noNtokazi lo umjo ucabanga ukuthi indodakazi yami. Yeah. Hlangana naye with a hope ukuthi uzo investor in the films that engwabhalayo. Sihamba isikhathi sijwayelane ke noNtokazi. Sihamba isikhathi ngithola ukuthi uNtokazi ubaba wakhe omunye womuntu odumile. Ngizogodla nje okwamanje igama lalowo muntu. Hayi ke okay. And then sihamba isikhathi siyajwayelana noNtokazi. Nemase ngithola ke i-email ephuma kuma wakhe uNtokazi. Email iphuma kuzami. Uma wakhe uNtokazi athi engathi senijwayelene kahle nendodakazi mengathanda ukuthi unginakekelele yena ngoba ngiyambona engathi usegroupini wrong so wena uzokwazi ukuthi umqoqe mhlambe umenze umuntu ungitshenile futhi ukuthi willing ukuthi I invest in your films in your production yebo ngithi mina okay ayikho inkinga lapho mina vele ngiyathanda ukuthi ngisize la kufanele ngisize khona hayi siyahamba isikhathi mesihamba isikhathi ngimvakashele uNtokazi kubo eMaritzburg fike bangwekame kamnandi nje futhi khona ayicha abantu abaright impela ke labo mase kusho ukuthi kuhamba isikhathi hawo sengithola i-email ephuma futhi kuma wakhe ethi email hawo undodakazi uhambile wayenza i-DNA test like kanjani you know angimconfront athi wathatha yena iglass engangiphuza ngayo ngoba yena uyaxakeka ukuthi why uma wakhe engikhonzile
kangaka kusho ukuthi khona okuthize yabo awenzeke la ma DNA ibuye iDNA manje uyenza nje mina ngazi ibuye iDNA ithi ngingubaba wakhe 100% ngingubaba wakhe in and then nami ke ngibilo umuntu enguyena ngixake ukuthi kwakunini hayi sure hayi kwaku 1999 usase technicon wahlangana ziningi ke yabona futhi lenzocela nje ukuthi ngiqwashise ngempela ke nabafana nabadoda futhi ziningi izinto esizenzayo uma ngabe sisebancane ko tertiary in isihlangana nabantu besimame abaningi uthola ukuthi kwesinye isikhathi awusakhumbuli yabo ukuthi lo muntu wesimame ubani yabo mhlambe 10 years later 20 years later 22 years later yabo usakhumbula ukuthi ubani hayi okay mase ngizwa ke oh all right naye ke umama aphinda confirm uthi yes mina ngahlangana nawe 1999 kanje kwasekwenzeka in kwenzeka ingane ke uyena ke lo ntokazi lo awu manje ngifile guilty mina ukuthi sonke lesikhathi intokazi ingaki nengane ekhulayo kwenye indawo ngingazi kusho ukuthi manje now I'm shocked and worried and want to overcompensate all the years le engiyilahlekelwe yabo so ke okay angithi siyaqhubeka siyahlala but now suddenly siqale kube khona uqhekeko phakathi kwami nendodana yami noma wengane yendodana ngoba yini manje lo qhekeko lenziwe because manje kumele khona amagama engiyasho ngesizulu the way sekhona manipulation eyenzekalayo yabo ukuthi hawo mina yes imali so uthola ukuthi unendodakazi kanti unobudlelwane nomunye umuntu enithola naye indodana senzele ukuthi umlaleli ongazi ekhaya akwazi ukuqonda unoma wengane indodana yakho wena wasuphinda udiscover ukuthi unendodakazi lobungayazi okay so manje khona indodakazi mase kuba khona nendodana osanokudlelwane noma wayo yes uma wayo ngizoyisheshe ngihlukanise uma wayo ugiyabethwe yeah umfana uyena you know so ke yeah lapho mesazwana naye though sesihlukene ngokuthandana kodwa mesizwane co-parenting yabona nje ku right yonke leyo nto le untombazane suddenly manipulate i-situation baba iminyaka emingaka mina nawe in so manje isikhathi nami manje ukuthi uspende nami isikhathi in ngoba vele manje uyena unoma wakhe mina only have you okay inkinga ziyaqala ke manje isikhathi silokho esihamba ke you know uthola ama emails manje now sekukhona lelo qhekeko phakathi kwami noma kaBoy angithi ngala ngihlala naye indodakazi yayizwa okay so manje sekungithola ama email aphuma kuthiwa ke ama email aphuma esayidini lika makaBoy eza kuphi eza ngala kuntokazi lo yabo indodakazi yayizwa and then amanye eza kumina they are threatening lawo ma message lawo ma emails threatening ukuthi vele we know you don't love your daughter vele we know ukuthi in and what you know nangalaba abusive emails kundodakazi yonke lento ngiyibona ngani ngondodakazi presenting ngithi ngefoni yakhe angibonisa amanye angena kumina direct to my email kodwa ke kuhambele isikhathi kwatholakala ukuthi wonke lawo ma email emenza njalo abengaphumi ngala kugiyabethwe kuma kamfana mengaphumi ngakhona kodwa mephuma kwelinye iside engeke ngiligagule kwamanje lelo side lelo okay fast forward ngine company ngivula icompany Dream Up yenzani icoach abantu yabo ukuthi baba ama actors yabo I coach I do not train. I do not have a school. I need to emphasize the other way. Angina schooling ngiya coacher. Yabo, I'm an actors coach. So ke undodakazi athi baba nami ngiyathanda ukuthi uma wakhe athi ukuze nibe close nondodakazi mufake kule company le ukuze nenze izinto yabo kahle nami ngiyibona lonto yakhe iphusile lonto uyenza umqondo yabo ake ngimfake ke in mindset coach ake abantu
yena in charge we admin Okay. yabo and then mina ngi in charge la hands on coaching yabo okay nganti kukhona imali lokho ecelwa ngala ngemumva egameni la kubona abantu abanye sibacoacha angithi kumina uma ngabe ngicoacha kukhona ilentuza i-coaching fee yeah and iphela lapho coaching fee ayikho enye imali ekufanele ingene coaching fee ngicoache for 6 to maybe a year on availability uma ngabe ngi-available I call you and sicoachane uma ngabe kukhona mhlambe i-character that you might be going uye kwi-audition for yabo ngicoach yabona lo kuphelela lapho kodwa sekukhona imali eseyicelwa ngalaye ngemuva kubantu kuthiwa ubaba uthe kanje akhiphani imali kuyahanjwa kuphi kuyeGoli kuyocoachwa khona kuzohlangana nabanye abantu ama professionals hlangana no director kuhlangane nabobani bani yabo ngizwe le ndaba ngistop ngithi mina ngicela nje ngempela ingabe kanjalo because angifuni mina imali ezoqhamuka kubantu hayi kanti iyaqhubeka manje imali lezo azingeni kwilentuza kwi-account yenkampani zingena kwi-account yabo okay esesayidini yomunye umuntu yebo okay ngiseGoli ngiyashutha naba abantu bayafika eGoli laba mina ngibacoachayo sengiyafonela bakhona abantu bafikile manje lana baza kanje so please ngiyacela ukuthi ubize noma imuphi umuntu oprofessional osebenzisana naye ukuthi ezezo abacoach nawe ube available amlake ngishilo mina ukuthi abantu mabangezi eGoli ngiye ke ngoba phela igama lami ngiye ke ngiqhubeke ngibacoach futhi ngisho nakubona ngithi mina i-coaching yenzeka eKZN hayi lapha yana eGoli qhubeka isikhathi ngi-invite one of my colleagues to come ukuthi size siba coach in naye who's an actor you know angi-assist ke senze and then go back to a hotel lema yonke ilokhu iqhubeka ayimi ngaphandle kwalokho coach sike sabona kuthiwa uvulela icala le-kidnapping uvulela icala lokweba uvulela icala lokudlwengula ziyalandelana zonke lezi zinto kwenze njani okay le ye kidnapping ngangihambile ngeFree State yeah so manje nje ubokamfana manje bakukhona uqhekeko bona bamdonsile umfana bathi hayi angeke umthole umfana uma ngabe ikhanda lakho lingakabi right ngoba siyakutshela ukuthi lo muntu lo ohlala naye uyingozi kanje yes okay ngamanye amazwi uma womfana ohlala eFree State useyakunqabela ubona ingane wenzela ini wenzela uprotector ingane okay yeah so wena what mina ngiboni ngaleso sikhathi because mina ngijwayele yeah mina ngijwayele ingane inami because ingane ikhule ilento uzihlala nakho khuliso wena yeah ibona le nto le so when uyahamba kwi-Free State ufuna ukubona ingane yakho ngenkani yebo kwenzekani eFree State mekufika ke eFree State ingane ayikho yabo ngithatha umfana omncane wakhona yongikhombisa ukuthi ingane ikuphi yabo sifike lapho ingane ayikho yabo so now iyona ngimcela umfana kuma parents akhe na kumalume wakhe ukuthi ngicela umfana ongikhombisa la ingane ikhona yabo hayi ngempela ke sihambe yabo ayongikhombisa kanakekho kusho ukuthi umfana naye abaleke naye protecting ilentuza uyena now leyo nto leyo ye kidnapping ayikho okay yeah sibeke nje eceleni leyo no ayikho nayo leyo kudlwengulwa ayikho imana ke leyo kudlwengula ke nayo futhi ayikho kodwa ke kunama segments akhona ukuthi lezimani njengoba ngishilo mengiqala ukuthi there is a manipulation yabo umuntu othize manipulating ngifuna ngoba ngifuni umlalelo sekhaya sale nesithombe sokuthi wena waaccusiwe kwathiwa udlwengulile ngifuna siyicacise leyo kuze sidlule kuyona awishaye ngamafuphi ngizozama okay umhla ka 31 December yes ngila eBhishi kwi Beach Festival yabo ngiyenzile lapha appearile what and then kuhanje kuhlukane ngabo 1 2 yabo sekuyagoduka ngithatha indodakazi ngiyomshiya la esihlala khona mina ngaleso sikhathi ngihamba nentokazi yabo engihlekisana naye yebo girlfriend wami sihamba hawu kahle nje ekseni ngiyabuya kumnandi nje and sekuthiwa
emva kwesikhathi hayibo uyivulela icase le rape ubani manje lo kanti no leyo case alikho into emanipulatiwe ayikaze ibe khona and futhi si exposekile ke ukuthi leyo nto le ayikaze ibe yakhiwe and uyedwa umuntu engasakhe leyo nto le kwenziwani kwenze njani wahlaseleka kangaka kwathiwa zonke lezi zinto ezani ezokungcolisa igama lakho ezokwehlisa isithunzi kwenze njani ukwehlisa isithunzi ukungcolisa igama lami nokuthi ngithembele kubani kulo ntokazi who seems to be the rescuer. Okay. Uyayibona lo. Lokuzothi mangabe sekonakele sibhale emaphepheni bese yena aqhamuka zokusiza. Sike sahamba saye eGoli ngayona leyo case leyo. Sihamba siye eGoli mesifika khona eGoli athi kuthiwe mina ngingene ngedwa ngiyobona iprosecutor. Ngibona iprosecutor ngibachazele my side of the story ukuthi wena ungumuntu onjani. Hayi ahambeke kodwa nami sengiqala ukusola into ezithile. Ehamba yedwa. Ngena yedwa. Aphinda abuye ke khona. Kanti mase ngifonele uMakaboy. Umakamfana. Hey, khona icase oyivulile kanje. Athi ayikho leyo nto leyo. Ngicela nje into ofa uyenze ukuthi uqaphele. Yonke lento. Yebo. Oyibonayo yakhiwa ngoba awedwa. Baningi abantu abathi mangabe bekhula ngokwezinga lempilo yabo bese kuqhubeka lezi zinto. Futhi ke thina esiku-industry uyakwazi kwesinye isikhathi ukubuka musuthi hayi uyashawa ke lo. Manje kudilwa naye njengamanje. Ikufundiseni ngoba ngifuna ukukhuluma nomlingisi osanda ngena, osajabulela udumo, ongakazi ukuthi udumo luza nani. Kukhona abantu la emhlabeni abaphilela ukuncela igazi lomunye umuntu. Ngifundise ukuthi ngingathembi wonke umuntu. Yabona leyo nto leyo mina ngumuntu ohleze ethemba, uhleze ohleka nabantu, uhleze right. Kodwa manje sengiqaphela yonke into. Ngoba uma ngabe kule industry ifame, yabona ukuduma kuza nama responsibilities athize. Kukhona abantu abangeke bakuthande, kukhona abantu abazofuna ukuphuca izinto. So mekwenzeka yonke le manipulation. Now abantu abakwi dream up ngizobuyela la because ibalulekile ngoba siyahlangana yonke lento. Abantu abakwi dream up balokho bekhokhiswa imali. Kukhona abantu abangena lapha neafter. Ngibuza yena ke untokazi. Are you sure ukuthi le basari le esonikeza labantu abazongena eafter ikhona na? Athi yebo uma wakhe upromisile ukuthi uzoinvesta lapha yana kuingane zokhokha. So ma ingane zikhokha 9,000 as a registration and then the tuition fee izoza ngebasari. Yes ikhona. Ngiconfirm noma wakhe. Tata mawakhe ngempela ikhona lento le. Now manje uma wakhe angaze ngikhulume naye efonini. Angimazi. Ngimazi ngama email. Ikhona ngempela nalento. Athi yebo ikhona in bafake nakhe. Sure. Bafunde abantu eafter. Mina ngazi ukuthi abantu bakhokhelwe. Imina yes engasayini ukuthi abantu balapha ngoba yini i-dream up as a face kuzowaziwa vele ukuthi yami. Ngize mina ngahlehla kuyona i-dream up ngoba ngiyabona ukuthi lezi zinto ezenzakalayo under i-dream up which is under my face, under my name ayihambisani nomthetho. Ngihlehle ke mina ke hawu abantu bakhuluma ngizwa nje bangena emaphepheni kuthiwa baphumile esikoleni abakhokhiwe in hawu kanti ngoba wena wathe kukhokhiwe lapha ya uma wakho uyifakile imali kanti kwenzakalani hayi and then utholakala manje abantu bayangena kuma media bakhulume ukuthi siyabonga Shibe uqolile usiyabonga Shibe udla imali zabantu siyabonga Shibe wenze ini zonke lezo zinto eziningi zazo zenzeke behind my back ngingazi kodwa ke ugcina usulitholile iqiniso engilitholile iqiniso wabona ukuthi kwenzekani yebo ngabahlanganisa ke laba base after ngaba ne meeting nabo ngasho ukuthi okay guys kanje this is mina ngicommittele ukuthi ngibuyise wonke amalenduza ama registration yenu ase after and so asithembiso lesi engizibophezela kusona ukuthi ngizosenza. Ufundeni kuyo yonke lento ngoba uyasho ukuthi unothando kwezinye izinto mhlambe nibhizi niyashutha nenzani ningabe nesikhathi sokuzicwaninga kahle izinto ugcina ungene ezintweni egcina zikulimaza. Ngifuna lokho ngoba
awedwa baningi abanye bagcina bengena kulezo zinto ufundeni lento ukuthi uhlezi uqaphela ngaso sonke isikhathi now I'm beginning to be reserved, you know. I'm still in a hurting phase, you know. Abantu abasathembakala esikhathini samanje akekho umuntu oza ngobuhle kuwe you know ukhona kodwa you know sekulikhulu manje ukwazi ukuthi ubani ngempela ongamthemba yabo ithi sibabiza abalaleli bethu 071 613 667 thumela ke voice note makukhona into ofuna ukuyisho njengoba sikhuluma noSiyabonga wakashibe wesiyama ngabe sibuya ngifuna ukwazi ukuthi umuntu osebenze kuma production amaningi kangaka wenza kanjani ukuthi uhambe kahle kulema production nala uhambe kabi kuona kusuka sekwenze njani mawusuhamba kabi asidayise sibuye bakithi ishumi imzuzu ngaphambi kwehora leshumi nambili Bingelele. Hello. You right? You right? You right? He's not okay, he's crying. No, I'm weeping. I'm crying. Hey, Nana. Hey, yazi ngifisa engathi umeki anga yena intombazane anga Oh, mommy handsome. You know Nana? Siyaqhubeka. Handsome. Okay. Oh, handsome. Yes, I am. Siyabonga impela siyaqhubeka nohlelo lwethu njengamanje umzuzu isishagalombili ngaphambi kwehora le-12 eshilo ulalele ngalesi sikhathi wesiya ngithe ngifuna ukwazi ukuthi umuntu mehamba ngoba phela kubalekile ukuthi ungasibhakazi isicapha usebenze kulama production amaningi kangaka yini eyenza ukuthi ukwazi ukusebenzisana nabantu kwi-industry uhlale ngelinye ilanga baphinde bakubize ngicabanga ukuthi ukuzithoba ayikho into ebalekile njengokuzithoba uwazi umsebenzi wakho ngoba siqashela ukuzosebenza lapha okunye nokunye kwenzeka ngaphakathi okunye lo but njengoba sila always ngiba advisor especially yabona laba abasakhulu ukuthi njengoba uza la uzosebenza khohlwa okunye nokunye njengoba ula uqashwe wedwa khohlwa ipolitiki phuma lapho iyekelela kuthina abantu abadala ngiyadla but yeah ukuba nje humble yabona nje ukusithoba uthande umsebenzi wakho ungawenza umsebenzi wakho ngoba wena uthi ufuna ukuduma ungawenza umsebenzi wakho wena ngoba uthi ufuna ukutrenda yabona lezo zinto sinabantu bazo wena njengoba ula uzosebenza this is business yes kwi-industry abanye abantu bacabanga ukuthi mawuhlonipha uproducer mhlambe wahlonipha udirector uqedile kumbe nabanye abanezikhundla kodwa le industry nabantu abaningi i-value chain othola ukuthi lo yamama okuphakelayo ubalekile naye tshela abantu nge-industry nokubaluleka kokwazi ukuhlonipha wonke umuntu yes ayikho into ebaluleke njengaleyo ngoba i-industry lesikuyona encane sazana sonke uzofika ungidelele la and then mosofuna umsebenzi uthola ukuthi imini iboss yalo msebenzi ngizokubuza ukuthi awusadele nje bathi udelela kule production yebo so ukuzithoba nje njengoba ngishilo nje uthanda umsebenzi wakho and wenze sure ukuthi wonke umuntu umtreata with respect regardless umsebenzi wakhe wena ungathola ukuthi uundermine lo umsebenzi lo umuntu lo awenzayo kanti ubalekile kwilentuza kwi-food chain kwi-value chain yonke because kulo msebenzi yonke i-department ibalekile ngikhuluma ngesound
ngikhuluma catering, ngikhuluma nge you know, Wardrobe, makeup. every department ibalekile. Le industry angeke ikwazi ukuba khona ngaphandle kwenye department. So kukuwena ukuthi wenza njani. Mina I always condone ukuthi umuntu kufanele ahloniphe, umuntu kufanele ayithobe, umuntu ufanele enze umsebenzi wakhe. Hlonipha umsebenzi wakho. Yebo. Ukubandakanya nani nokufika ngesikhathi ukufunda iscript ngendlela sengisho specific ke manje kuloko okwenzayo wena uhlanganisana. Akukho okubalekile njengokufika kwesikhathi. Yazi mina uma ngabe ngizolandwa lese ngihlele endlini ngizoshutha methiwa ngizolandwa ngo6 mina ngapast 5 sengihlele sengilindile lo muntu ozongilanda. Esethini mina ngijwayele ukufika an hour before or 30 minutes before. Kwi audition ngifika mina an hour before. Ngoba yini uma ngifika khona amanezi ufanga yabo ngilusinapi. Ngingene sengiready. Manje ngizofika kani sengijaha isikhathi and nomuntu ongilindile uzobona ayikho lento is not serious lo muntu lo. Yabo so kubalekile ukugcina isikhathi kubalekile ukufunda iscript. Abantu abaningi benza ini mebefunda iscript bafunda ama lines abo kuphela and leyo nto leyo wrong. Kanti fa ufunde sonke istory usunderstand sonke istory ufunde iscene wonke ama scene la okhona lo muntu lo ufunda ama lines alo muntu lo uzobu actor naye ngoba kukhona la sekuflowa khona ngempela ke lapha where umuntu azothrowa iline yabo yo ngipassionate ngale nto ekhuluma ngayo hey ugibele embedeni ujabulele kambe ubani lo mama lo ubani umama lo osizayo isithandwa sakho sangasese usibongile yisho uba unomfundo ugibele embedeni uphakamisa amadolo ngahleka ngihlekisa ukuthi ngithi ayikho ke ku script le ayengekho yabona ke le ayikho ku script izona izinto ke yabona mo understand the character khona izinto okwazi ukuyi-add zibe relevant kuleyo situation and leyo nto leyo yenza iscript sibe uma abuhlele ekhaya uyibuka into uyayibona ukuthi ihlangene yabo khona izinto fa uyi-add nje add ama spice umdala njengawe kwi-industry usahamba ama audition kuhlukile yebo siyahamba ama audition god on the spot ngicela ungacomment kwamanje but yes siyahamba ama audition okay yeah ikusasa lakho ngizokuyeka ikusasa lakho kwi-industry usiyabonga Shibe idream yakho isasele iphupho lakho elikhulu elisasele ngaphakathi lithini angakaphumeleli uma ngabe ngingakawenzi ama production akwangawami and ahambe umhlaba wonke yabona mobheka abantu abanjengobabu Anand Singh mobheka abantu abanjengo Tyler Perry I have to have my own studio my own production I need to do it. I need to go international. I always say kubantu uma ngabe bengibuza ukuthi are you a South African actor or are you a Durban actor or what? No, I'm an international actor. International. Because I am international. And no two ways about it. Ngiyabonga international ngumuntu osabalalisa ikhono lakhe umhlaba wonke. So ke uma ngabe ngikwazile ukuyenza lento ngifake isivivaneni sala iKZN ukuthi iKZN because I've always ukuthi ngigqaje ngayo iKZN uma ngabe iKZN izokwazi ukuthi icompete nomunye umhlaba wangaphana ngikhuluma ngeGoli ngikhuluma ngeCape Town ngikhuluma ngomhlaba mina worldwide then ke mina ngizobe sengifulfillile idream yami yo ake sizwe kancane abalaleli bethu ukuthi bathini sanibonani okhwezini FM wow ngaze ngajabula ukuzwa uMajola Majola mese siyagadla siyabonga kakhulu baba because kusise kubeke izisu zakho siphumelele kwani siyabonga Shiba sanibona mamzalene sanibona siyabonga siyabonga Shiba
sona sokuthi Mfweni bendoda wethu igama liyasetshenzeka futhi-ke akibo bonke abantu abakufisela okuhle. Wena nje kumele uqine uhlale emkhulekweni uqine uqhubeke nomsebenzi wakho omuhle wakhe isizwe njengoba usakha nje uvikele amakhono abantu bafikele abafuna ukufika khona. Ngiyabonga ubonga nempatha enokuthule ngohlazakazi bathi kwenje khulu. Ngiyabonga. Siyabonga Shandu, siyabonga kakhulu. Mina ngifuna ukuthi kuwena ungakuyeki ukusiza laba abanye. Uthe inkampani ibizwa ngani? Sengiphumile kuyona. Awusuphumile. Sengizokhoza Asingabe sisayisho ke igama. Isinogcopho kakhulu manje tainted ngendlela. Ya. Kodwa ke ungakuyeki. Lokhu coacha abafufusayo ngoba igalelo lakho liyazwakala. Amagalelo wakho siyawabona, amanyathelo wakho siyawabona. Engathi ungaqhubeka ubasiza abanye abasafufusa bezayo. Futhi njengoba esho ke ubaba lo ethi qina ngoba izinselelo zakho zingangawo. Zingangezinga uNkulunkulu asekubeke kulona. Uma ngibheka lamafilimu nalemidlalo suyidlalile ingaphezulu ka15. Bancane abantu bayingcosana abafike la ufika khona. Siyakhalalisela, siyakujabulela, sithi nje uNkulunkulu akusiza kuvikele, kodwa futhi nawe akunikeza abantu eduze kwakho abazothatha ithalente lakho balise phambili, abangazeli izinto ezithile. Khuluma nomani obaba ekhaya. Ngifuna nje ukusho ukuthi kuma ngiyaxolisa nakubaba ngiyaxolisa ngokuqhekeka ngokuba ngiqhekeke kini ngalesikhathi ngidlula ebunzimeni. Kodwa ngiyabonga ukuthi nikwazile unginikeza iziluleko sakwazi ukuthi sihambe sekalethwara siyothelelana amanzi. Ngiyazi ukuthi ifamily ibalekile. Ngicela ukusho nje lokho la ku Khosi FM ukuthi umndeni ubalulekile kakhulu. Noxolo lubalulekile kakhulu. Ngixolise nakulethwara, ngixolise nayo Kiyabeso lethwara, ngixolise nakwindodana yami uyena Shibe. So ngithi nje angisho ukuthi kusekuningi okusazokwenzeka, kuningi okuqhamukayo, kuningi okuzayo okukona okuzoba kuhle. Kodwa ke there is a stand that less efike ngisithathe ngoba phela igama lami nje bese limosheke kangaka angeke ngihlale ngoba abantu bayaqhubeka bayalimosha. Yabo bayalimosha kakhulu. Ngizocela ukuthi abantu bazi ukuthi akekho umuntu, ngicela ukuthi abantu uma ngabe becelwa imali ngegama lami bangayikhiphi lezo imali lezo. Noma kuthiwa ubani umuntu angeza kuwena athi uyindodakazi yami o umngani wami o noma ubani, abantu bangazikhiphi lezo zimali. Kodwa siyabonga ke thina sisazombona kwi-TV. Awukamnandi kanjani? Sisazoqhubeka simbona. Awu madoda. Usazodlala into eziningi. Awu madoda. Awu yabona nje. Sithembisa kodwa. Kuningi akuningi. Yabona Sibongile Ndledlamini ikhona manje, kukhona le engibhizi ngayo futhi ifilimu, kukhona ke nenye ke ngiyibhala. Sibongile Ndledlamini season 2. Kuzoshuba. Uzozibonela wena. Kuzoshuba. Uzozibonela wena. Uzobanjwa nini wena? Nifuna ngibanjwe. Awuyaphela umsebenzi nesengibanjiwe. Ngiyadlala. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu abe nawe akugcine akuvikele. Kwande nje konke. Siyabonga kakhulu bakithi emakhaya. Ngiyabonga kakhulu ukungibekezelela izwi lingekho namhlanje. uNkulunkulu asale nana ngcine. Khole ukuthi ngesonto elizayo siyohlangana sengengcono kakhulu. Uzanele wakambokazi phansi eTonothi nisale nomusa. Bye. Mekumnandi ukuthi ngibe nani, sanibonani, bapayini. Hello. Valelisa. Akuvayisa kumnandi ngempela ukuthi ngibe nani namhlanje. Siyalazi udaba. Impumelelo phambili. Yeah, umona phansi. Hlezi uhleli la ethembeni, khonza uNkulunkulu, uzazi ukuthi ungubani. Yebo.